uzwana ngamaphoyisa engakafiki. Ngifuna ukuyibonela ngawo amamehlo sesikhohlakala sabulala mama. Yabona Phosha, mina nakufuza siyaqala siyabambisana kule. Bulala mina manje, angitholi ufuna ukubulala. Hayi, ukuthi ngibone i-pregnancy test kamera ngizona. Udedele, vele nginamagwala, angikwazi ukuhlala umuntu wesifazane emaleli. Uzwile bafuna sinamagwala. Noma unana lwakaphosha? Yes. Umithi. Uthulwe yiso lesi sikhohlakala esangimithisa lengane. Umandla. Into zosiza la ukuthi ngiphume empilweni yakho. Uthi untshele mampensela usiphi isibhedlela. Manje hlangana naphi lamaphethana wena? Sonke isikhathi ungekhona empilweni yami. Impilo yami ibimile.